Sibingelele kubathandi bomculo kamaskandi lo bingelelayo Jaiva Zimnike umkwakha yenze khamleni esigodini sasemsamo wasenkosi sithola njengoba silapha singama AK47 Ngiyelele nami igama ngumuyiseni ngowatu maboti endawo yasemsinga eMadulaneni. Lo bingelela ukuthokozana kwazindela ukusuka enkandla esigodini sasengoji. Igama nguKhamaqemba insizwa zingazo ngamjobo ngiqhamuka esigodini saseqhudini. Kodwa impela intombi yakho leyalala nabafana sasikhona bathandi bomculo kamaskandi obesebona ngathi uJaiva Zimnike okama-AK awaphumi cha njalo iqiniso lilimsula lithi kufanele into mawuyenza wenze ukukhumbula ukuthi lo msebenzi owenzayo ibhizinisi wena besixoleleka baphuka inhliziyo ngokuthi umsebenzi solidizanga ngama-Easter kodwa ngomhla 28 azobe setholakala ama-AK ukuphuma izophuma ngomhla 26 izophuma ngomhla 26 28 umuntu uzobe seyithola i-correspondence MTN Maskandi Festival eDebshana. Impela sithi asiqoquzele bafowethu lo msebenzi uqini awunamsindo futhi ngeke uyisole uma usuyitholile i-CD yama-AK47 umnandi. I-album AMA-AK47 izofika ijabulise wonke umuntu inama-track amaningi kakhulu awu-14 singabe sesibenzela-ke abalaleli ekutheni ethole ne-bonus track kusho ukuthi kuzoba 15 lo ibonus ekhomba ukuthi njalo kuningi esisangakwenza emculweni. Awuphinda amagama phakathi washisolo besithathele amstele unoshaya mina yokushaya mfana awuphinda amagama phakathi washisolo besithathele kistileva so track 1 kuyophuma track 15 awujump lutho zonke lezi ngoma zinemiyalezo ehlukahlukene wonke umuntu uzothokoza nayo. Isihloko se-album ama-AK47 anga-2018 isithini sesiphila kanzima emhlabeni impilo esiphila manje esifana nempilo yokunyamazana ngoba sikwazi ukuthi umaskandi akesize ukutheni kuba cha thina senza umsebenzi wokuthi uthengwe yiwo wonke umuntu odlala umculo wase-South Africa eMzansi. Bafuthi ngizothatha lethuba ngibonge kakhulu abafuthi sisebenzisane nabo ukubalwa khona uNelson uMbukamsele kujese ekhulu ngokubiza kwalo kuzoba igcwama elisha umbuka amanqele umthandeni ngoba ubanothema efika lo wafika eGoli izokwenza lemisebenzi siyenzayo wafikela kimi namanje sayibambile futhi ke mfana ngiqile nje kanjalo ibambe njalo solokhu sisho sekhona ngibonge unyona emhlophe ukhona nomfana webhofa lapha nale ngoma ama-AK ufika asho nje olayini ababili abathathu ebese qhubeka nokunye lokho kuyangijabulisa ingane masisebenza nayo ibukele ezintweni esizenzayo ebesizenza nayo futhi ede nenakho ngibonga nje lokho umfana ngaqhubeke enze lokho akakwenzayo sikhona la into ziwakhe solo sinisekile njengoba uyise asinika lokho asinika khona sila sikhona nje ngenxa yakho phakathi kathina
Njengoba ke sesimthulela umsebenzi wama-AK47 sicela ekutheni-ke umuntu onenamba kwa-MTN esebenzise ifoni yakhe ukuthi adownloade iy'ngoma zama-AK lawa ngo-2018 ziyatholakala ngama-caller tunes uphinde futhi uyithole ngama-full track kuzoyabuka ukuthi ukhetha yiphi ingoma zifakiwe nje ngokuhlukahlukana kwazo zonke ziyatholakala munenamba kwa-MTN nje uzoba seyintweni. Siyabonga. Yeah.